Guys, and so yesterday I went to Big Nan's 100K celebration. Aibo. Uthi ke ngiphambana ngake ne weather. Uthi ngiphambana ngaye ne weather ke mina ngifika ngiqhubure. Uthi ngifika ngigazi lemvana abanye begqoka uphephuli. Okokuqala ngakayifaki profile pic yami uthi uphephuli. Angugqokwa wona kuphephuli ke loyo. Ngizoyiqhamukela nje no red wami igazi lemvana. Bafethu nje mina nje angazi guys impilo yami ihlangahlangene guys ngiyale nale nje ubhede nje. Okwamanje nje ngiyale nale guys ngiphambana kakhulu nje neweather guys. Angazi ukuthi kwenzakalani ngami nje bethu angazi these days yinenza angazi. Angazi sinenzakala ngami. Ngicela ukuthi ningixolela kancane nje. Ngicela ukuthi ningixolela kancane guys ngicela sizoba right. Mase uJanuary. Kodwa ke bahleke abantu lapha they're very gorgeous. They're very pretty. Bebecula ingoma zami word to word. Bengiqala futhi ukuya kwi-event like bengiqala ukuya kwi-event enabantu like abaphezulu. Not exactly phezulu but ngifuna igama elithi mhlambe elzo like lisho ukuthi angifuna ukuthi like bengikwi corporate event but then binama influencers yabo. So usually uma ngihamba kwi-event akabaculi abanye nje basuke yabo bamabhova nje besuke nje beyitshela yabo. Bengiqala nje bebecula like word to word ingoma zami and then bebengithatha ama video. Yo shame bekumnandi shame guys. Hope unani enjoy lapho boliseti.